Nazareth. Siyocela unkosana uMadlanduna asihole isihlabelelo sika 174 ukushona sobo umthandazo. Amen. Kusumbusi. Ose ubusitha ukuphakama kwabangcwele. Oh, Pama,
ayazi ihlonza kanjani kodwa insizwe lapha emva kwami usihlalo Osiyethu simanga ngiyakhetha inkosi enhle yasebuhleni okuphakama. Baba umvangeli, abashumayeli, abakhokheli, abaphathiswa bentsha ehlukahlukene. Ngiyabona uNkulunkulu usimemile phakathi komuzi walapha eHlahlindlela. Masi lapha bantwana benkosi sisenkonzweni yabantu abasha. Ngokwamakhathini mina isibongo uzweni igama. Siphathisiwe-ke umsebenzi wale region yaseBhodwe. NABACHU National Baptist Church Youth for Shembe. Okuyi-Middle Coast. Kwathiwa i-Middle Coast ngoba siphakathi kwe-South Coast ne-North Coast. So we are in the middle. Masi lapha-ke sibaningi kakhulu. Sisuka ey'ndaweni ehlukahlukene. Phakathi kwethu ukhona uhlalo wakule region, wakule sub-region, mfowethu Tholo. Khona umfowethu waseNdwedwe South, umfowethu Bhingu. Khona umfowethu uNgobese waseNdwedwe North. Bese kuba khona umfowethu uKhabazela weLembe. iLembe umaphumulo ofane Kranskop. Bafowethu siku-national visit. Okubalulekile ukuhloniphana. Njengoba kukhona obaba bethu phambi kwethu nomama bethu ukuhloniphana. Ngokwenkonzo esoba nayo manje ezobafishana-ke nokho esokucela nje ivesi linye indaba yinye. Ekseni-ke sibonile ukuthi ubuholi bathi kade bukhona bekugxile kakhulu usikhumbuza ukuthi sikumashe. Vele kuvamisile-ke thina abantu abasha ukuthi engathi uma ukhuluma indaba ungakhuluma indaba mhlambe esoyizwa. Besicela ukuba mhlawumbe iBhayibheli singalifundi. Sungasitshela nje usikhothele ukuthi uMateyu ubani verse bani. Soyifuna thina emakhaya ngoba akhona so highlighter
siwafunde ntambama masifikile emakhaya. Sizocela ke ukuba Nkosazana nenhlayisuthi Nkosazana nenhlayisuthi solawula isikhathi. Uma isikhathi sibona ukuthi sesifika sekugcineni ungaphatheki kabi. Sizocela nje ukuba ngizokwehla ngapha amakhoza nasayilungiselela iqale isizwe ngapha ngakimi bese umbhobho cathi u2 vele. Sizocela umbhobho welapha kosesibethu ngaphesheya. Bese linye indaba yinye futhi siyacela ukuba mhlawumbe basoshumayela abafowethu besondele ngaphambili sibalekelane sibayele ukuklasha. Siyazi khona abantu abashumela ukuvuleka amakhabethe ngendlela ehlukahlukene. Okubalekile ungahlabeleli umbhobho uma ungakafiki kuwe esandleni. Uzoselikuzwile. Ethe abantu abese ngaphambili umbhobho awuhlabeleli ungafiki kwesandleni ukuze sibalekele ukuklasha. Amen. Ezani Benasuno Asibonile Inkosi yethu Awizale Masuno Ogoqile umfana wakaMajole ngingwasolundi hlala kahle ithempeli ngokomsebenzi omkhulu ngilapha kule subregion yakwaPinki ithempeli iphuma ngaphansi lapha esigodini saseNewland ayibongosi baba Vangeli baba umzizi abashumayeli bonke abakhokheli kanginibingelele nehamente engcwele ngegama lenkosi yethu uNyazi amen. Sisenkonzweni ke bantwana abasha yeNABACHU. Ujwayelekile nje ukuthi makuyilesi isikhathi bese sibona ithuba elihle lokuba sizokhuluma lapha bese sifakaze ngoNkulunkulu kodwa ngiyafisa njengomholi weNABACHU ngiqale lapha. Leli thuba lumusa abantwana benkosi esuphiwa abazali bethu. Ngiyafisa ukumusa esuphiwa singadlali ngawo. Khona lento ephambi kwami le yokushutha esijwayelele yokutrend esontweni. Mhlawumbe nabanye bafuna lo mbhobho befunela ukutrend kanti asizile uzotrenda lapha sizenkonzweni. Umkhuhlane osujwayelekile kwaNABACHU ukuthi nomunye ubatshela ukuthi ngizongibona ngizovela. Mhlawumbe namhlanje ngenzeka ukuthi ubatshela ukuthi ngeke uzovele. Kodwa ngikho lapho ngelinye ilanga abantwana benkosi enkulu esephakameni. Kwakusentabeni endala inhlangakazi. Kwakwafika umlungu owayeyintatheli ezenkosini ilanga. Mayeyifica uyificilele phansi esipontshini esasilosile ngaleso sikhathi kumatrans. Bathi esephatheka kabi lo mlungu waseyibuza inkosi yamaNazaretha. Wathi shembe ngoba ngiyakwazi wena unemizi emikhulu emihle enembhede ebizayo.
Shembe kwenzeka kanjani tonilale kumatransi olusile ngalendlela? Ithi inkosi la ngizokuphendula wena ngoba uyintatheli futhi umlungu. Ithi ezulwini bangitshelile ukuthi kuza abantu abaningi abadlula lapha balapha eHlahlindlela namhlanje. Ithi kodwa ngase ngicabanga ukuthi kuthi usathane laba bantu. Ithi obangilele lapha phakathi usathane angangiboni. Ithi usathane ithi inkosi la ngusathane mawulele mawuphansi. Ithi akakuboni kodwa mawuphezulu uyakwazi ukubona. Lapho wenda kwasikho mhlawumbe abantu abasho ukuthi asimuse ukufuna izinto engaphezulu kwethu ngoba usathane uzosibona. Namhlanje kunomkhuhlane enganeni ezincane umfana ethe efunda isikole efunda ugrade 9 afuna ukugqoka umqhele ka1 ka 3.5 uzowuthatha ngoba akasebenzi ufuna aqoma abanye abafana ukuze bemthengele. Umkhuhlane esibhekene nawo esikhathini samanje bantwana abasha ukuthanda ukubukwa bese sikhohlwa ukuthi uNkulunkulu esimlandelayo akakuthanda ukubukwa kodwa uyayibukela ngoba kufanele. Kumele sinikhumbule ukuthi sikhonza uShembe hayi ngoba ephilisa, asimkhonza uShembe ngoba evusa abantu abafileyo, asimkhonza uShembe ngoba enika abantu imisebenzi, kodwa simkhonza uShembe ngoba efanele ukukhonzwa. Masikhonza lo Shembe noma kuthiwa kini uphume kungadliwe kungekho ukudla ozobuya ukudla entambama, kodwa kuze ukwenza bese uthi akafanele akakusuye uNkulunkulu ngoba wena udlile. uShembe uNkulunkulu ungadlili ungembethe unjalo kodwa uhlezi uThixo phambi kwethu. Noma ngahamba indoda engizalayo namhlanje obaba noma ngahamba umama ekhaya wakithi kodwa lokho kobe ngamvimbi ukuthi uShembe uNkulunkulu noma lokho buhlungu ngobuzwa ngoba ngihanjelwe yithambo lami kodwa uNkulunkulu waShembe bohlala kungona phakade. Bantu abasha kodwa namhlanje nikwethina iNational Visit le sengathi singahlonipha sihloniphaneni lapha nizwile kubalwa onke ama-sub-region akhona bahamba nabantu abaphuma nabe ey'ndaweni mhlawumbe nabo bazowufuna lo mbhobho phela akuziyi visit yakwaPhinki le. Siwabekile akwaPhinki amavikini adlule naliyeka ithuba namhlanje sivakashele bantwana benkosi. Azophinde futhi asiwabeke namanje seyenza neconference namhlanje asiyiqoqeni ivisit yaPhinki sazohlala namanye nilithole ithuba namhlanje National Visit khona amanye amarade ngibona abaphuma le South Coast abeze lapha khona basuka komaphumulo beze lapha ngakho ke siyiqoqeni umuntu ahlale phansi. Ngiyabonga inkosi busengizweni. Ehlabelela wena nyumbakazi Ngcwele uMasisi wakumede ngisabathe zampilo thempeni phansi wamshumela umzizi umkhokhela umzizi Nazaretha ngicela uShembe njengoba nguqe lapha ngimncane angipha amazwi amahle ngizwane inani zakhe angangiphi inhlanhlatha kwami njengengane encane. Nazaretha kuthiwa ngelinye ilanga okunomndeni beyamaNazaretha uma beyamaNazaretha ubaba lelikhaya ihlonishwa kakhulu emphakathini ihlonishwa ngayo yonke indawo. Ngelinye ilanga ufika usuku lokuthi adlule emhlabeni uma edlule emhlabeni kusala umama nengane zamantombazane ezimbili. Uma lezi ngane zamantombazane ezimbili zisala bese uma zibona ukuthi ubaba uzasekho emhlabeni zibona ukuthi sekungcono ukuthi zenze noma yini. Njengoba ubaba wazi ayikhuza ukuthi bantu abami ibhluke la ekhaya ngini. Kodwa khona abazali bethu abasithengela amabhluka. Kodwa uShembe esho ukuthi inkosazana ibhluka akaligqoki. Athi ngelinye ilanga before wabaze angcwatshwe esekhaya isidumbu esibuliwe ukuze abantu bazobona. Lo baba wavele wavuka ebhokisini bathuka abantu babaleka wonke umuntu asala umama. Athi umama indaba baba wavuka manje
wathi ngiboshiwe phezulu. Ingane zami beyigqwama amabhuluku ezinyenya la ekhaya. Beyifaka iy'nsipho. Bezenza konke kugcwele iy'nwele zamandiya la ekhaya. Okwamawivi lokho. Thina amakhosazana asisabambeki. Angazi kwenziwa yini lokho. uNkulunkulu asheba sikhumbule sihambe endleleni yakhe. Ugogo hlezi ntshothi unyawo aqonde kwenkosazane. Unyawo aqonde kwenkosazane. Singakuboni uhambe emgaqweni ufake ibhuluku. Sekuseni uyavuka namaphijama amade kodwa inkosazane. uNkulunkulu azasikhumbule. uNkulunkulu akhumbule umndeni wami phansi ekhala ngubani. Ukuxabana okukhona ncothi ushengaqedi. Amen. Ngoba umndeni usuhlwana phakathi. Amen. Ngosibusisele. Amen. Ukuphakama kwami akube kuhle phambi kwamakhono. Igama lami nguNaku kwakhe ngwakaZulu isibongo. Wakhona lapha ekhaya. Ngithe ngabe yiphutha elikhulu ukuthi bagijima abantu. Bagijime kakhulu ibanga sibe sabala ekhaya bese siyathula wethatha sikho. Besikhona sakhona namhlanje. Nayo izolo besikhona khona lapha ekhaya. Wena usezulise ngesava isifiso sami bengesikhona khona ukuba iphakamele ukuthi bangibone kodwa bengiphakanyiswa yona indaba kaNkulunkulu ebengifisa uyikhona phambi kwabakhulu. Ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule njengoba sengiguqe lapha noma ngathi ukuphenduka bekukude nami kodwa uNkulunkulu akusondeze ngalomzuzu. uNkulunkulu angikhumbule ngiphendwe ngibone uNkulunkulu bakhe okungenani ke makukude nami ngalomzuzu ngimi phambi kwamakhono. Ekseni uyithindile indaba yokuphenduka umshumayeli ngithi angeke ngihlale kuyona. Ngisengayizwe enye indaba kuthiwa kunomama. Lo mama owayekade wenza konke wawenza lapha ekhaya. Esina enza yonke into ehamba nesidlo. Kodwa kuthe ekuhambeni kwakhe emhlabeni wabe senyamalala kuyenzeka obenishwa. Uthi mase uhambile emhlabeni unyamalala ungaveli nakubantu bakini. Ungabona noma uhamba emgaqweni ngoba uma ukuthi khona okubonwa emgaqweni uyahamba uyotshala abantu bakini ukuthi ngathi lo muntu wakini umunzi endaweni ethile. Bese beyokuhlenga ngendlela abakuhlenga ngayo. Usuku nebhadi elikhulu uma ungeke uzuvele ngisho emgaqweni. Bese ziyakhathazeka izingane zalomzali ukuthi lo nkosikazi wahamba aziwe umthando ushembe emsebenzele kwenza konke. Ngoba ukuhamba kwethu kusezandleni ziyashembe ngempela. Singenza kahle phambi kwenu, sihamba kahle phambi kwenu. Kodwa esandleni zikaShembe silokhu sahlala sabala.
ngoba ububo obunye sizalwa nabo, obunye bese siyabenza nathi. Kodwa uNkulunkulu nakho-ke sifisa ukuthi sithandazele uba uNkulunkulu asithandeke. Noma-ke ngalo mzuzu ke sengimi phambi kwenu uNkulunkulu angikhumbula angithande. Ngisendabeni yokuphenduka. Kuthiwa lo mama nengane yakhe ngoba kuhle ukuba uthi mawuhambe emhlabeni kube khona abantu bazosala emva kwakho baqhubekela lenkolo njengoba lesithi sithi ukuza kwazo lapha ukuba sizoqiniseka abazali bethu ukuthi ekuhambeni kwabo ukukholwa kuyoba khona emzini yabo. Siyacela uNkulunkulu wasezulwini asikhumbule nathi. Ukukholwa kungabe sekuphela ngathi-ke emzini yobaba neyokhokho. Lapho esikhona uNkulunkulu asikhumbule. Ukukholwa kuphile kithi. Nasezolweni zethu eyizayo uNkulunkulu akutshale ukukholwa. Lengane yakhathazeka yabisi yakubaba. Mangikhumbula kahle ngathi bathi kwakuyinkosi yesibili noma ngingasazi kahle. Ngoba indaba sisho zifuna ukufana eziKashembe. Bathi yahamba yayobikela inkosi nathi inkosi ngifikile umama selokhu ahamba ngimenzele yonke into angaze ngimbone. Umama ubekwenzela konke ubehamba lapho yakhona abekhona emgidini abekhona edlweni abekhona wenze konke. Kodwa inkosi ekhambeni kwakhe angimboni. Akabuyi noma ezobonga. Bathi athi uShembe hayi. Ntanami uyafuna ukubona lapho umama wakhe ekhona na. Bese athi umntwana yebo ngiyafisa Nkosi yamakhosi. Nangempela uShembe esimthandazayo uShembe wenza izinto zenzeke. uShembe othebizwa noma unguphi bese yakulalela bese yenza kuwe azokuhleka njengoba kushisa uthi umthandazo kulana. uNkulunkulu onjalo esihlangane ngaye namhlanje. Siyacela uNkulunkulu abe nami njalo kithi ahlezi njalo masimbiza bese sondela kithi bese kuza ukukhala kwethu bese esikhumbula. Bathi-ke le ndodana yabe seyikhulumile nobaba wathi ngizokulanda mfana wami. Uzobona lapho baba uma wakhe ekhona. Kwenzeka nangempela wafika uNkulunkulu wayeseyithatha lengane. Wayihambisa ibanga elide. Kuthiwa lenkosi yazayiligagu owayekhuluma le ndaba. Waze walingisa wathi yayithi maye isemgidini mayisithe laphuma laze lashona. Namuhla wena Nkosi. Bathi waqala usekusuka umuntu-ke manje. Noma ehleli phansi wayesukuma ngoba kwase kusuka umuntu oyiligagu. Bathi ezwakala lapho yayikhona ezilala. Wafika uShembe la indodana wathi uyamuza uma wakho buye lohlala lapha. Yavuma indodana yathi uyempela ngiyamuzwa. Futhi wayenezwe elihle unkosikazi lo. Wayehlabelela impela ngoba kwakusezogwini la khona kodwa kuyezwakala. Siyacela ukuthi uNkulunkulu nathi asikhumbule ube khona azosizwa ngakho noma sesiselahlweni. Ngoba khona ukulahla kukhona. uNkulunkulu asikhumbule nje ukuthi noma sesikhona lapho kodwa sikhumbule uNkulunkulu asizwe. Bathi yabe uShembe sethi lalela-ke mfana wami ngoba sewuze kumina. Mina ngumthetho amacala onke uShembe ungumlamuleli wethu ungumthetho amacala onke alikho kunye elingathetha. Naye lonkosikazi webese sezuza inhlanhla yokuba elakhe icala lithethwe akhunjulwe. Kuthiwa yathi inkosi yamakhosi faka intambo lapha bese lo mama uyamonyula. Ngisendabeni lokuphenduka Nkosi yethu nomhlaba. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ungikhumbule. Nami ngiphenduke. Ngoba kasikwazi ukuba ukuphendwa kukwenzani. Njengoba ngisho kuthiwa wenza konke inkosikazi. Nami ngithi ngikwenza konke kodwa mangafika ukuphendwa kimi ngiyacela Nkosi yethu nomhlaba ungikhumbule. Ongenani ngalomzuzu. Ngiphenduke. Bathi wabe seyifaka intambo unkosikazi umfana lona yabisimo yasebeyidonsa inkosikazi lena ngoba intambo yayikade iphoswe ingane yayo ithe mayisikhuphuka bakhala nabo ayibafana nayo bathi hawu kodwa mngani wethu waluhleni nathi asihambeni sonke. Hayi uthe mayekhuphuka base beqala bayakhuphuka labo. Ayi wabona ukuthi eyami lengane
eyami lengane angikwazi ukuthi ngibone bangaka wabese lula izandla walula inyawo wakhwisha bawa labantu wabese nayisewa uma ewa lo mama usiyamtshela inkosi ithi mfana wami into ehluphela uma wakho wenzile kahle wenza kahle kodwa ukukholwa bengekho kuye wanamhlanje noma sesesogweni esehlalile kodwa ukukholwa kube kude naye ngisho esemkhumbulile uNkulunkulu kodwa ukukholwa kwakude naye wanqaba ukuphuma nabanye esigogweni ukuphakama kwami ekusendabeni yokuthi inkosi sikhumbule sibancane sibabi sinje kodwa uNkulunkulu asikhumbule bese siyaphenduka ngesikhathi sayokuthanda kwakhe nawe sezulwini angingadli ithuba kodwa ngasekhahla indlela angazi mangikushilo yini ngiyabonga inkosi ibusise izilayo zokunga ingelosi yami ngesihlabelelo 18 amaqhawe Ayasikhetela amaqhawe loguqile ukwanele wakaDeyi sabatha izampilo thempeli ngaphansi komshumela umzizi nomkhokheli umzizi amen Nkosi yamakhosi Shembe Nyasulezulu uqabadele Bombela Stimela Samampondo langa lamalanga abalothali abahangula nyanga yezulu thimbo lamakhosazana siqu sesihlanu Nyasulezulu phambi kobuso bakho Shembe ngizoyicelela Nkosi ukuphila Nyasulezulu uthi Shembe baba lokho ngizokhuluma kube ikona okuzophilisa abantwana bakho kungabe ukusuka emqondweni wami amen Manazaretha ingcwele sendabeni enkulu siyabonga lethuba esiliphiwe sinabatshu kuba sisukume sibongele ubushembe sikhulume ngemsebenzi weNyasulezulu Manazaretha ingcwele ethoka kukhona umama lo mama enomntwana wakhe osebenza erenki oshayela amatekisi langalimbe lo mfana eserenki elele emotweni
qhamuke abantu bezoyihlasela, badubule imoto ingene emotweni ishaye amawindi, ishaye yonke into nezihlalo, kodwa lo bhuti asinde. Lo bhuti athuka ukuthi engabe kwenzakalani. Eselele ebusuku qhamuke unyazi lwezulu lumbuze luthi mntanami engabe uboneni lapha emini erenki. Athi lo bhuti ngibone baba ngidutshulwa kodwa ayikho inhlamvu engenile kumina. Jabula wena engaboniyo awo mhlaba engwebo yawo olamehlo ophefumulo awabone ikhaya labadwele. Nazaretha ingcwele unyazi liphinde limbuzo kwesibili lo bhuti. Lithi mntanami uboneni emini? Ithi baba ngibone ngidutshulwa kodwa ayikho inhlamvu engenile kumina. Embuza inkosi yamakhosi ithi ngokucabanga kwakho engabe lokhu bekuqonda ukuthini? Aphendule ebhuti athi angazi inkosi yamakhosi. Athi njengoba mntanami umakho njalo uma sentabeni yomhlangano eKhenana ubefika angivunulela azogida phambi kwami, nasebuhleni bamaNazaretha ubefika azongigidela. Ngithathe isinqumo sokuthi ngithathe isidwaba lesi umakho angigidela ngaso kube yisona engikuvikela ngaso. BaNazaretha engcwele sicela ukuthi Shembe azasikhumbule nami angikhumbule ukuthi njengoba sonke sihlangene lapha eHlahlindlela ukuthi uShembe azasikhumbule BaNazaretha engcwele. Ucela ukuthi wehlekela ngezansi inkosi busenikuzwile. Siyazidinga ezokumbona thina wabizweyo ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Sibingelela ubaba umvangeli, obaba abashumayeli, omama abakhokheli nehamente yonke engcwele egameni lenkosi unyazi. Amen. Xolise kancane nje ngomkhuhlane othanda ukungiqala kodwa ngizobonga leli thuba lokuxoxa indaba eyodwa. Kuthe ubaba usihlalo shaya ivesi libe elinye bese sikhuluma indaba eyodwa. Ngizocela ukukhuluma nje indaba eyodwa kwabangcwele kaShembe eNkulunkulu nokuthi ngivezele abantu mhlambe nongaqondi ukuthi kulokhu kukholwa esikukhona sikuphi futhi senzani. Ngineminyakanyana noma kweminyaka engatheni ngilapha kulokhu kukholwa. Bengiwumuntu okholwayo njengezingane zonke ukuthi uShembe uNkulunkulu ngokuthi nokuthi, kodwa khona indawanyana bengaze ngayiqaphela ngekithi lapho ngiqhamuka khona. Lokho engizokukhuluma ngizocela ukuthi nomunye umuntu ayiqaphele akayibheke ukuhamba kwakhe ukuthi uhamba kanjani ngoba sisezulwini lapha esikhona. Bekuye kuthi kube nezehlo engehlelayo njalo uma kwenziwa izinto zalapha kuleli bandla ngingaqondi ukuthi kwenzakalani. Emgidini makugidwa bengibuya mnisho bangingasenalo. Sengize nganeshobe eliqoshiwe manje elinezinto zokufaswa la ukuze
ngilifase ngingabuyi ngaliphethe. Konke lokho bengingakuqondi kahle ukuthi kwenziwa yini. Ngifuna ukuthi nomunye umuntu kule nkonzo esikuyona akhumbule ukuthi uma elapha khona basuke bemthumile. Kulonyaka lo ngibone isimanga kusukela masuke sithatha uhambo oliya entabeni engcwele eKenani. Njalo la kufike kulalwe khona ungakalalwa ehomisi kusalalwa la ngase sesibukweni. Yebo. Njalo la kufike kulalwe khona mina bengifike ngivele ebusuku uma sekulalwa mhlanje. Ngiphenduka uhlanye ngivuke ngikhuluma izinto engaziwa ngenza izinto engingazazi kwasamina uqobo. Okunye ngiyakukhumbula ebengikwenza okunye angikukhumbuli. Kusingathasa kuthatha uhambo qhutsheko. Kwaze kwaba ihomisi. Nayo kwenzeka into efanayo. Ngangisedokodweni ke ngelinye kunyaka omunye odlulile. Ngisukume netende lonke ngibuye ngishayeke phansi. Kuthiwe kwahle Mkhize. Ngixolisa angibange ngisayichaza ngumntwana wakaMkhize ngisuka kaMaphumulo eJabulani Temple. Hayi kuthe kulonyaka makungenza ngase ngiyafunga ngathi shembe mawukuthi lolu hambo olekhenana longifanele ngiyagcina ke namhlanje. Ngizokholwa ngenye indlela bese ngikuyeka ukuhamba lolu hambo ngoba luyangihlanyisa. Hayi sivuke ngakusasa silithathe lolu hambo sifike eKenani sikwenze konke kubingelelwa intaba kwenziwe yonke into bese ngiyahamba ngekhaya. Mangifika ekhaya ngifike khona bese ngithi ake ngifonele umshana. Lapha kulo mthandazo wesabatha kuthi kuhle ulalele ulenze ungalaleli nje ungenzi. Konke okukhulunywayo la kufanele sikulalele sikwenze. Ungabikho esingakwenzi ngoba sisuke sesikhipha ezulwini. Uma sengifikile ekhaya hayi ngifike bese ngithi ake ngifonele umshana. Ngimbheke ukuthi konje yini abethe uyayidinga. Lo mshana ke wavele nje wahamba ebusuku wahamba wayothwasa waba yisangoma. Manje uma ngizomfonela ngikhulume naye ucingo alungeni kuyena. Lungena esangomeni simthwasisayo. Bese ngimfonela ugobele bese ngimfonela umshana. Mangimfonela umshana bese ucingo lubanjwe yilogobela. Athi hawu Mkhize uphathwa. Ngithi mina angiphathwa ngani? Athi yena kade kufika amakhehla kinda. Athi angokutshela ukuthi asekhathele wena ukholwa wedwa la ekhaya. Lenkolo awuyibikile. Lenkolo futhi awusibizanga thina siyathi siyathanda nathi ukungena kule nkolo ongene kuyona. Awusibizile futhi awuyibikile ukholwa wedwa. Njengoba kade uhambile entabeni engcwele njalo thina uma sesifika la kuphunyulwa khona sibuyele emva sikushiye bese uqhubeka wedwa ngoba sikwazi ukufika entabeni ngoba awusibikile. Ngathula ngabuka ukuthi hawu njengoba ngisuke ngihlanya nje ngisuke sengingedwa. Konke lokho okwenzakalayo ngisuke ngingasenabo abantu abangibhekile. Ngihlalelwe lo msebenzi wokuthi kufanele ngiye ekhaya ngoba ekhaya kithi umkhizi wonke alikho iNazaretha. Le ndaba yami yodwa yiyo nje yokuthi la njengoba usuke uze lapha uqaphele ukuthi ulethwe obani bafunane ngoba makungenjalo basuke bezokukhipha.
Ngicela ukwehlela ngezansi, inkosi iphusiseni ekuzwini. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yaSizulu. Ngicela ukhunga ingilosi yami ngehlabelo 234 evesini lesithathu. Onke abadamisayo angothando nangeqiniso bonke abadamisayo angothando nangenhliziyo inkosi enkulu yaSizulu. Banazaretha ingcele nomntwana oguqile. Unombali wampanazi. Sabatha izama impilo. Ngiyabonga Shembe, ngiyabonga Nkosi ezinomhlaba. Ukuba khona kule ndaba esehlahlindlela. Banazaretha ingcele ngikuqele lapha ngumntwana omncane nginovalo ngiyasaba. Uba khona kule ndawo ngoba khona abantu abadala kube ngcono masingamakhosazana si-25 sifundisana ngokuyiphatha singamakhosazana kumele siyiphathe kanjani. Mase khona abantu abadala kunalelo valo lelo. Ngiyacela Shembe ukuthi inkosi ungangiqeda uvalo ngoba ngizogcina sengikhuluma ngeyikho. Banazaretha siyabonga Shembe ukumema kulo muzi. Ngibonge nami ukuguqa kule ndawo. Banazaretha uthi uNkulunkulu thina boShembe siyakwazi ukuthatha sikubeke phambi kwabancane ukhulume. Sikunike umsebenzi kaNkulunkulu ukhulume. Kepha sikuthathe thina sikuphindisele esihogweni. Ngiyacela ke Shembe ukuthi inkosi nami uguqa kule ndawo ngabe ukulahla kwami. Ungabe ukhishwa kwemndeni yami ezulwini. Ngicela ke Shembe ukuthi inkosi ungikhumbule. Amen. Banazaretha ingcwele ngizokhuluma indaba ibe yodwa. Banazaretha icela ukuthiwa kunobaba oyinika umthandazo. Ayi wasefunda umthandazo iphatha inkonzo. Wasekuba mnandi. Saziyo lo baba ukuthi hayi mase iphethe inkonzo hayi abantu aphuma bonke bencocose ukuthi hayi ubani wazoyiphatha inkonzo. Thoba iphatha inkonzo Banazaretha lo baba uthapha qeda khona noma ubani esho ukuthi hey awuyakhuluma lo baba. Thoba siphakama inkosi yasithi Banazaretha ingcwele. Unxumalo akazukwazi ukuyizulwini. Abantu abamangalo ukuthi hayi bonke ngoba bekhuluma kahlande ngoba kwenze njani. Abanemibuzo eminingi njengoba singamaNazaretha nasingayibuza. Mama nomntwana ophamile wakhuluma kamnandi ukuthi hey masekhuluma nje ezulwini ngabe sekwenze njani. uNkulunkulu Banazaretha sethi unxumala akaya ezulwini. Abantu abafana noNxumalo abaya ezulwini ngoba
ngoba uNcumalo yena ukhulumela ukuthanda, ushumayela ukhulumayela ukuthanda. uKhumalo yena akalikhulumanga iqiniso. Mina ngifuna iqiniso umuntu mayikhuluma. MaNazaretha ngiyacela ushambe asiphe ukuthi sikwazi ukukhuluma iqiniso. Uma sikhuluma sibike sisho imithetho abantu ekumendlela bahambe ngayo. MaNazaretha singamakhosazane kuningi esibhekana nako. Ngiyacela ushambe sikhumbule ngoba nako 25 emathempelini nakubanabasho nayonke indawo. Shambe sitshela nako July ukuthi siyasithanda masiphume entanda. Asiyala sitshele lokho nalokho kodwa thina masiphindele emakhaya siphinde senze okwethu uthandwa yithi. Sikhohle ukuthi ushambe uyasithanda singamakhosazane. Ngoba hlale sibona singamakhosazana ukuthi umgidi mangabo umenyezelwa inkosazana kuphumo baba kuphumo bani kepha kukhethwa thina. MaNazaretha thina siyingilosi zikaNkulunkulu kepha lesikhathi samani yayingazi ukuthi ngempela siyoba singamakhosazane simbethe ngokweqiniso ile nansuka mangabe kukhulunywa emathempelini sitshela kuthiwa inkosazane kumele ngabe iluka ngamukeni zamandiya akumele ngabe yenza lokho lokho. Ushambe MaNazaretha mayesinto akayifuni makhosazana usuyesazi ushambe ukuthi usholwe ini. MaNazaretha uma wavela komnye umama sekhuluma kuyena ethi njengoba lo mama ekhuluma yena wasedlulisela esipholi wayesesho ukuthi ngale wenzayo uyabona ukuthi la emhlabeni amakhosazana akasekho amakhosazana. Abasekho amakhosazana yathi maqhama impi aseyikhomba ngemina emibili ibisiphela lonke thina ngoba esikwenzayo la emhlabeni phambana nemithetho kaNkulunkulu. Wena ufanelwe yakhuluma beniyazwa inkonzo yakhuluma yasikhuluma yasingaze ukuthi kanti yonile ezulwini kuthi uma ifika ekhaya sidlule emhlabeni kanti yona idlule emhlabeni khona simayikhuluma kwase kunyatheleka abantwana bayo nayingazi. Ngiyacela kushembe ukuthi bakhona la ngane khona ngicela ushembe azangithethelele abese ngikhumbule imindeni yami elephansi nomhlaba ngoba ngingibona MaNazaretha ukuthi sebumnyameni. Ngiyibona umzimba ngibthwele ke umntwana ngiphuma ngihamba ngiyethempeli nabazali bami engasana sesontweni. Kepha nginethemba ukuthi ngelilanga ushembe njengoba enza imangaliso zakhe abantwaneni bakhe nabo uyongikhumbula ilanga kusibusana izulu. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyasa. Amen. Lo mfana oguqile owakangobese isibongo
ngithi kusendwedwe emzini waseNgqalabutho umkhokheli uMatseliza. Amen. Konze ezinhle sisenkonzweni yabantu abasha. Ngiyafisa kodwa ukuthi uma sisenkonzweni yabantu abasha, uma sinikezwe umyalelo ukuthi sikhuluma indaba kaShembe, uma kuthiwa ivesa libe linye indaba ibe yinye, akungathi indaba iphakathi bese kuzwakala usufunda iBhayibheli. Kungezakala ukuthi indaba iphakathi bese kuzwakala usuhlabelela, ngoba inkonzo isuke ingeyofakazi alibonga igama likaShembe. Manje izinsizwa zakithi kakhulukazi nina eniphathisa umsebenzi kaShembe, izolo bekade kukhona bebengaphambili, mhlawumbe abanye sebegcotshiwe. Uma izinto ezifana nalezi singayikhuzi lapha emathempelini, kuzohamba khambe lezingane kuJuly naOctober zithi bayifika phambi kwanyazi zifike zenze lento engafanele ngabe sayenza, uShembe besiyadumala ngaso. Ngelinye ilanga ngixoxela indoda engizalayo, ithi le ndoda engizalayo khona indoda umshumayeli ezweni lakithi eyagcinisa umvangeli lapha ephameni, le yabulawa izingane lapha ematabetulu beyishisa ngomlilo. Lelo cala lize lathethwa yini amakhathini ngithi nakhipha inkomo nezimbuzi ngoba uShembe eseshilo ukuthi fanele kuthethwe icala likamvangeli uDladla, kodwa abanye basola abazange baze banikele, basola abanye. Bala sisendabeni kaShembe uMajola akhulume ngaye athi ngisho ngahamba uyise noma ngahamba unina emhlabeni, kodwa lo Shembe uyohlala uNkulunkulu. Ithi indoda engizalayo ikhuluma ngendoda yakwaNzamisa ezweni lakithi sikhonze ezinhle. Ithi le ndoda yakwaNzamisa yayidla lisuthi nje kulobu umNazaretha ikholwa. Lensizwa yakwaNzamisa yayisifela isikhathi sokuthi ihambe emhlabeni idlule. Ithi wasekwesikhathi lapha inkosi langa ihlezi esihlalweni ubaba omkhulu esehambile. Bathi uNzamisa wathi mayisihambile emhlabeni, wathi mayihlezwini ufica lamadoda amabili, ubaba omkhulu lenkosi langa. Uthi ubaba omkhulu uNzamisa usufikile, uthi ngiyabonga ngoba sengifuna ukusebenza ngawe ezwini. Ithi inkosi langa hayi mina uNzamisa ngisafuna ukusebenza ngaye emhlabeni. Ayisaphikisana namadoda asezwini. uShembe bekade ekhona izolo weinsizwa nezintombi zakithi, yilokho khona namhlanje. Obekade ekhona uShembe izolo yilokho khona namhlanje. Nizobona uShembe eshintsha izinto ekade zenziwa uShembe obekade ekhona izolo, efaka abantu esogweni, namhlanje nalowo sekhona usazobafaka abantu esogweni. Uzodelela wena esontweni ungayilaleli indaba kaShembe ngowulalela umthetho kaShembe, akuthatha uShembe akufaka esogweni ngoba uShembe wakhuluma ngesihoko samaNazaretha. Uthi baba ngizalayo ngelinye ilanga inkosi langa emzini wasePharani yakhuluma behleli bengabafana. Uthi thina baShembe sakwazi uthatha umphefumulo womuntu usubeka esandleni, athandela ukuqeda nje ukuthi angcwatshwe agqitshwe emhlabathini. Uthi umphefumulo bese usubuyisela esidunjini ibethe imudlezwa. Bakhona abantu esontweni. Le ndoda yakwaNzamisa athi mahambe ephikisana ubaba omkhulu nenkosi langa, sakuthunywa isithunywa zikhonza izinto ukuthi zihambe ziyobheka uNzamisa ekhaya ukuthi beyiNazaretha ngempela yini. Ithi inkosi langa emzini wasePhakameni umuntu mbona esontweni ngokuthi usehlubile ngokuqala sona eqala. Uthi baningi abahahandu engihamba nabo engingilandela amaNazaretha. Uthi wathi into engiphathe kabuhlungu ukuthi angazi noma siyayini nalezwini. Ithi inkosi langa umuntu mayengela isuthi
umakoti engenaso isikosha esibomvu engenaso isikosha esimnyama engenayo injobo uthi lowo muntu uhlubukile. Njengoba usenjobeni nje Nhlal'suthu wena wasina esikoshini. Amakhosazana wabala uShahembe uthi amakhosazana anemvunulo engakanani afanele lamakhosazana abanguJulayi ayisina yonke imigidi yasezwini ebese kuyila umhlangano kaShembe uqala. Nina amakhosazana niyaye noma nixoxa indaba lapha eMpondo. Bakhona abantu esontweni. Uthi uzamisa uma ngabe sebevumelene basekhishwa inlosi uthi hamba uyobheka ukuthi unzamisa eboxini lakhe sikhona yini isikosha esibomvu sikhona yini isikosha esimnyama ikhona yini imvunulo yenjobo uthi yahamba imizuzwana emincane inlosi yathi mayibuya yabuya yamfakazela unzamisa ukuthi bayinhlalisuthu uthela lapha ekhaya zinsizwa zakithi sikhona isikosha emabhoxini ethu. Base unzamisa wayesiyavuka esithunjini sakhe ngoba uShahembe uNkulunkulu ayibonga inkosi. Wathi umuvangeli uDladla ungumshumeheli ethemba yena esegcotshiwe seumvangeli wasegcotshwa le ndoda kanzamisa yabo umshumeheli yashumela ivangeli ezweni lakithi libona kugcwala namhlanje amaNazaretha amaningi ezweni lakithi alibonga igama likaJesu. Osibusiseni kuzwini. Hosi Hengiluthuli Gangadam Jagata Jatwa Yensabe Siyabonga abantwana abahle basezulwini. Konzo emnandi esiyithula kubantwana. Khona lo begcina ukukhuluma udinga ukuhlanganiswa nomfundisi Dobelo umbhabhadisi. Engathi unemoya. Bantwana bakaNkulunkulu uShembe uyabathanda abantu bakhe. Ningathi ngipheke njani. Ningakuqophi lokho engikushilo ngizomisa esontweni. Zikhonze ezinto ezasezulwini siyabonga. Izolo phambi kwayizolo besingale khona enye ithempeli elilapha ngake ngasabatha kulona ngake ngayinhlalisuthu bafowethu angizange ngithande lutho kwathiwa ngumphathi ngangathande lutho futhi ngahlala 2 years kwabekwa icala ukuthi mina ngigcotshiwe nganqaba ukusebenza kwathiwa ngumshumayeli ngathi ningamqambeni shilo ngabaleka ngagodiwa ngena empondweni bangilanda nalapho ngabe ngalandwa nalapho kwathiwa angikuthandanga ukugqoka lezi zinto kuyayifikela bafowethu usana ukukhuluma abaholi phambi emva kwethu isikolo senu asizuhamba kahle makukhuluma nina niphethe ngabaholi bayintsha bantwana abahle basezulwini uShembe ukhuluma isimangaliso abantwana befika phambi kobuso bakhe bephethe izipho sebeyangidlulisela kuleli bandla okwazi ukuthi ikhona bekuthiwa iprotocol bathi bacela ngibadlulise ngathi cha
khona ongaphezulu kwethu ngathi ngicela ubike nazo izingane wasedlulisela kimi ngase ngizibike izingane wakhuluma isimangaliso owasezulwini unyazi lwezulu uma libonga lwababonga ukudlula bonke abantu labantwana laba bakhulu labantwana nibaphathe kahle emathempelini uma uhluleka ugcotshiwe ukuphatha itshalo elibandla ithempeli lakho uzolibona ligodole kodwa uma uyiphatha kahle le ntshalo elibandla yonyazi lwezulu inabashu uzolibona ithempeli lakho liyafudumala ngoba labantwana bahlale besuthe okuhle kwasezulwini siyababongela labantwana basekuphi azampilo abakwamashu nami ngiphansi kwamashu bengekho nedwa wasembonisweni bengekho wala siyababongela bafowethu kusho ukuthi baqeqeshekile bantwana baNkulunkulu siyabonga inkonzo enhle siyithola kulabantwana uNkulunkulu ubabonge wazi wadlulisa wathi labantwana ngaphandle kwabo benikhona ngithi wathi ngaphandle kwalabantwana futhi kusasa lelibandla alikho wabonga wathi niphinde niqhubeke ukuzenza into ezinhle ninga-interpret okanye nifake umoya ongemuhle ngalabantwana unyazi wezulu ukhuluma esizwa lathi niqhubeke abantwana ukwenza into ezinhle ezifana lezi abazenzile alushongo lithe intshalo elibandla bonke abantwana ngazi mina ukuthi umuntu ogcotshiwe uneutral kuleli bandla akachemi angichemile mina nenabashu ngiyazi khona friends angicheme nabantu kodwa bonke uma ungabantwana ugcotshiwe ebandleni uneutral kodwa abantu batshala ngomthetho kaShembe ukuthi uShembe ungubani uthi uma isuka entabazo bedlule emampondweni khona isango elincane lapha siye sibambe kahleke bancabile kulonyaka kwamagwaza bafike babancane uyadlula esangweni elincane uthi mayidlula ngalena uthi namhlanje sekuyilona sango lami uyahleka izolo jabula kakhulu ubhombela elunyazi lwezulu uthe kwaze kwamnandi isikhathi sasincane awazi wahleka uNkulunkulu nathi maNazaretha wathi saze sasincane isikhathi wathi uba kuyangami ngaba ngihlala usuku lonke uthi abukho ubumnandi ngoba into yenziwa ngenhliziyo uthi lona sango lami elincane leli ujika noma esangweni bekulayitehisi ujika noma yikuphi ajika athi ngiyoqala lapha esangweni kujabula yonke into abantwana abahle basezulwini ithi indoda engayaziyo engengisho isibongo sayo ithi hey kusukela kwadlula unyazi lwezulu kule ndawo idamu lalihlaba zonke inyanga yonke iminyaka kuhlale ukhalwa ithi kodwa mhla wabuza wathi kukhona kuleli damu akuzange kuphinde kufe umuntu uthi mayithandaza khona uphathandaza khona le ntabazo lapha iqhamuka khona ubhombela sizwa ngamadoda amadala uthi njalo ayiguqa thandaze uthi khontombi ezazithandaza zikumele bayithandaza ziphume zimbheke uthi zabe sesiqamba isihlabelelo sokuqala Nkosi sikelela ubaba uthi hey lamantombazane uthi ayikhathaze kanjalo Inkosi ihla ezulwini ezulwini ngaba emonga ebandweni yazela athina banidi enidendanga ubhombela wehla ezulwini wazoba ngumuntu kithi siphila nje siphila ngaye bangcwele abahle basezulwini uthi masexoxa isikhwama sakhe ingathi leyo nzalo ingabe iphelele lakithi ingafiki kule ingane ezingemuva kwethu uthi mayisuka mabona insizwe ezintathu segaxa ubhaka kuthiwe akathatha uhambo lakhe ungale emampondweni bakuNazaretha kuyathokozwa lengakithi mina ke ngilona impondo yoqamkhokhela mhlawumbe nayifihla ngqomi nempondo ungakusaba impondo igolide ba impondo emhlabeni ay yazi mina mangingemuzulu ngathi ngilimpondo uyabona uma le impondo ndo ungalenga kithi abantwana bahle basezulwini eNazaretha safika wasibona wajabula ubhombela uthi uma eseqedela indaba ezingane wathi imbuza sibele ebuhleni inkomo ibele ebuhleni wathi ngicela ngizodla ngiphambili wathi ikaphu zami angabe inkaphu zeingane lezi zenu bangcwele
wasilayisha salayisha emotweni sathela upetrol sazihambisa enze iy'ngane zempanxele sipheni iy'ngane kodwa nani iy'ngane engasebenzi kule bandla uyasisebenzela isibusiso awuvele ucele nje imali njengoba senibakhomba abazali shanele egcekeni umzali wakho awuphumale ethokozile angazi noma niyakhuthazaneni ngalokho ningafana la madoda abafana bakithi la madoda ayimathathu ayimphikisa ubhombela wathi nina mayisukuma eqala indlela mayewabheka sekhona amadoda wemadodani ngoba nina wathi hayi thina siyindaba esizotha endleleni mohamba nathi sikuphikise indlela zakho bafana ningaphikisi ngoba ngeke simbone ushembe ekugcineni thina niyajabula nina nenithi uthi baba thina ngithi mina ngoba ngafika ngedwa kuleli bandla ngiye ngisabe noba umuntu engihlukumeza kuleli sonto leli ngithi bulala umndeni wakithi wonke bafowethu ngizobonga nje lokho bongela labantwana umsebenzi omhlaba wenzile unyaze lithokoze kakhulu ngabo ngiyacela noma ubunenkinga nabo ngicela ubathande noma yiphi intsha nje kuthi khona uyithande intsha mayikhonethe esontweni banike umsebenzi banike inkonzo abantwana enyangeni nje akubanike abantwana inkonzo abashumayele nje bakhe bajikijele nje uthi omnye umama obesebenza lungisela ukuthi ufuna ukutshela kuyasetshenzwa kuleli bandla wabazali nani ingane kuyasetshenzwa uthi lo mama mina angaze ngashonelwa ngumzali wami ubaba wami angaze ngimbone kodwa wasikutshani 3 weeks ehleshikela ukudlula ubaba uthi kodwa ukuthenga isondo ubaba ezodlula uthi wafika ubaba wakhe wathi ingane yami ngizobonga kade waqala ungisebenzela namhlanje sengikhulule bheka nazi ingalo onke amakati angaqaqiwe bengibophile kuyasetshenzwa kuleli bandla shembe yasetshenzelwa indaba zisindayo abantwana yezwa ningangele indaba esinazo thina nina kholwana ushembe uthi uNkulunkulu nifunza umholweni mkhwanaza ke umuntu wezindaba uthe ngibani ozovala inkonzo Nkosi ngibusise bengingaphatha inkonzo kodwa bengijabula nje ukujabula umsebenzeni wenzile echonxa nezakho isitabelelo uthe ngibani 147 Thami Sangweni inkosi kusuguqoba ngcwele